Igama uPastor WeNingi la ukhona khona njengamanje uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ekubusise. Sibonga kubona bonke abantu abalandela i-channel ngobuqotho abayisela i-channel ngendlela abangisa khona be-like ama-video be-comment bebuza bencoma abancomayo bebonga uNkulunkulu enilonde nonke nje ngokuhlukahlukana kwenu. Sibheka la iphupho namuhla lika Charlotte Mnyoni kodwa ke nawe wamukelekile ukuthi ke ungafona ubuze iphupho ikakhulukazi uma usho ukuthi usubhale ku-comment section yabo ukuthi mhlawumbe awuphendulekile ungahlali ungafoni bese uthi mhlawumbe awuphendulanga because inamba ikhona it means wena unayo option second option. First option uyabuza comment section, then second option ukuthi ungafona ubuze ngephupho lakho yabo. WhatsApp abantu WhatsApp akhe iningi lapho futhi lokho kungiphatha kabi ngoba ngiyaye ngisho ukuthi WhatsApp abantu bengifonele, so umuntu WhatsApp kungizwisa ubuhlungu lokho and basho abanye ukuthi hayi ayinakabonanga ukuthi akubhalwanga but kube kubhaliwe lapha ngiyaye ngisho futhi nangomlomo yabo. So I don't know why yabo, but iphupho lika Charlotte Mnyoni uthi morning pastor ngicela ukubuza ukuchaza iphupho uthanyela iguma la kimi. So iguma ngaze ukuthi ilento yayikhona ezindlu zasemakhaya ngiyayivimba umoya ukuthi ungangeni endlini, ngiyayivimba ukuthi mhlawumbe noma ungaphandle ungaboni okwenzeka endlini ngoba kwakhona nje kuba i-wall ebaphambi komnyango emakhaya ngisekhona but mina la ngikhule khona bese singazekho ngizayikhona ngisazalwa ngiceda kuzalwa ngisakhula but idini ngasekho. So ilokho iguma, so iguma liyafana nje nendlu, liyafana nebala. Uma uzothanyela iguma uzothanyela ibala noma uthanyela igceke sisho nje ngacishe kufanana. So uma umuntu uthanyela le iguma indlu igceke uphawu olungasho nje ukuthi mhlawumbe lindele izinto ezinhle eziza empilweni ezingahle zifike kungekudala ngoba khumbula ukuthi emakhaya nje makuzoba nomcimbi ubona ngokuphithizela, ubona ngokuthanyelwa kwamagceke, ubona ngokuthanyelwa kwezindlu usho sekulungiselelwa into enkulu esuke izoba khona. So nala ingako ukuyibona ukuthanyela indlu igceke noma yini kungasho ukuthi mhlawumbe kunomcimbi othile ongahle ube khona noma kuney'nguquko ezinhle ezizayo, kunezinto ezinhle ezizayo empilweni noma emndenini yabo. Okwesibili esingakusho ukuthi uphupha ushanela mhlawumbe leyo ndlu leyo noma lelo gceke noma iguma-ke empilweni kungasho isidingo sokuthi mhlawumbe uzikhuculule wena, mhlawumbe uney'chitho, mhlawumbe uyagadlwa kufuna usukume uzilungise, noma-ke kunemkhutshana emibi ofuna uhlukane nayo, kunabangani ababo ofuna uhlukane nayo yabona. Lokho nje ukuthi mhlawumbe kunenkambo engalungile ofuna uphume kuyona. So lokho kusho ukuthi wena you have to take an initiative to fix certain things empilweni yakho yabona. Sivala ngako ukuthi indlu igceke noma ilelo guma uma ukuthanyela ngaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kungenzeka nesidingo sokuthi-ke nixazulule izinkinga zomndeni noma nilungise izinto mhlawumbe ethinta umsamo noma nilungisa ongenzeka kuney'khonkwane ezabethelwa zabakhunkuli, ongenzeka kunezinto ey'lahlwa abathakathi ngaphakathi kwebala, ngaphakathi kwegceke noma ey'khona emndenini wenu nje ezenza ukuthi bese-ke kudungeka umuzi, kudungeka umndeni. So mhlawumbe ukubiza ukuthi-ke nisukume nibuke ukuthi if umndeni wenu kuney'nkinga ekhona, then that means you have to sort out those problems. If mhlawumbe izinto azihambi kahle empilweni yakho noma empilweni yomndeni, it means you have to take an initiative to try to fix those things yabona, ngoba ngenzeka zidalwa imoya emibi, zidalwa iy'gadlo zabathakathi noma-ke kunamadungamusi nje efuna nihlale phansi nisothe lento leyo bese kuyaqonda. uNkulunkulu ekulonde ivile akusiyokuqala yesibili, akusiyesibili akusiyesithathu, maningi esiwenzile akhona amaningi sizokwenza ngo-9 ekuseni, ngo-3 ntambama nango-9 ebusuku sizozama ukusebenza kube nempilo esibe khona phakathi-ke uthole ukucacisela kubona. Siyabonga.